Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Isihloko sanamhla sithi USHEMBE nokuvela kwebandla LAMANAZARETHA. Ihlabelelo samaNazaretha 134. Inkosi kubusise wenceku yenkosi. Ulihambise wenceku yenkosi. Nazo izizwe zilindele zonke eziphansi kwezulu. Inkosi kubusise wenceku yenkosi. Ikwandisele imihla phansi kwezulu. Zililindele zonke lezo zizwe. Zonke eziphansi kwezulu. Inkosi ikubusise wenceku yenkosi. Uhambise izwi lakhe wenceku yenkosi. Lezi zizwe zililindele zonke eziphansi kwezulu. Inkosi ikubusise wenceku yenkosi. Usesule izinyembezi ngegama lenkosi. Zonke lezi zinyembezi zilindele wena. Zonke eziphansi kwezulu. Amen. Kulesi sihlabelelo esabhalwa nguye umprofeti. Usichaze yena ukuthi uyinceku kaNkulunkulu. Ethunyelwe ukushumayela izwi kaJehova ezizweni zonke. Bonke abaprofeti umsebenzi wabo ukwedlulisa izwi likaJehova kubantu. Umprofeti akazibeki futhi akabekwa ngabantu. Kodwa uthunywa uNkulunkulu kubantu. Ufana nesangoma esiya esithunywe ngumoya wedlozi ukubhulela abantu. Njengoba ngaphambili sichazile ukuthi izwi lathi USHEMBE akehlukane namakhosikazi akhe. Owakwenza ekuqaleni ukuphuma emzini wakhe. Akhe idokodo lakhe ngaphandle komuzi lapho owayeselala khona. Kwaduma komakhelwane ukuthi umfana kaMayikisi ungena ukuhlanya. Unina wavele wathi, "Impela mntanami uthi awungenwa ukuhlanya." Wathi uSHEMBE, "Angikholwa mama ukuthi ngingenwa ukuhlanya. Kodwa ngibizwa nguJehova." Kubalekile ukuthi bonke abantu bazi ukuthi uSHEMBE waba ngumprofeti kanjani. Ngoba khona abantu abatholakala bekhuluma into abangayazi. uSHEMBE wayeyindoda ecebe kakhulu ngaleso sikhathi. Enenxuluma lomuzi nemfuyo eningi kakhulu. Kunezinkomo namahashi nokunye okuningi. Kodwa uJehova wafika kuye kunjalo. Wamshisa onke amagugu asemhlabeni. Washiya unina, amakhosikazi akhe nezingane zakhe. Walandela uphunga elihle. Walandela izwi elalilokhu lishilo lithi, "Ngilandele." Kwihlabelelo 136 sizwa lensizwa yasezulwini ihlabelela ithi, "Mina ngabizwa izwi lakho, ngasuka ngakulandela. Ngashiya izwe lakithi, ngasuka ngakulandela. Wangibiza Nkosi ngezwi lakho, ngalalela izwi lakho. Ngashiya inzuzo ngezwi lakho, ngasuka ngakulandela." Endaweni ethile wayihlangabeza inceku yakho ngezithunywa zasezulwini. Yasuka yakulandela. Ubaba wabayize kimi. Ngalandela izwi lakho. Umama nodadewethu ngabashiya ngakulandela. Amen. Mhla umprofeti eshiya umuzi wakhe, kwaba nesililo esavela kumakhosikazi akhe nasezinganeni zakhe. KwaSHEMBE kwenzeka isimanga esingejwayelekile. Ukuthi indoda ishiya amakhosikazi abo iwathanda nezingane zayo ilandele izwi likaJehova. Lamazwi akhulunywa nguJesu kuMathewu 10:37 athi, "Othanda unina noyise kunami akangifanele. Nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele." uSHEMBE wawafeza ngokushiya wonke umuzi wakhe alandele izwi likaJehova.
Ephuma emzini wakhe uShembe wabuye wahlanganisa nezinsizwa zasemaweseli. Waqala washumayela izwi kaJehova ehamba namaweseli. Kodwa okwakhe kwehlukile ngoba wayebuya athandazela abantu baphile into eyayingaziwa. Kwakunemfundiso ukuthi ukuthandazela abantu kwenzeke izimanga kwagcina ngesikhathi sikaJesu nabapostoli. Eseseweseli kwafika izwi ukuthi kumele ebhajadiswe. Kwatholakala ukuthi uma amaweseli akapapadise emanzini, izwi laselithi akafune ibandla elizombhabhadisa. Waphuma-ke weseli wabe sethola ibandla iBaptist Church. Okwathi ngo-1906 wabhajadiswa ngumfundisi uLesheka owayengumholi waleli bandla. Wajoyina iBaptist Church esevele sedume ngokuthi ungumprofeti. Leli bandla lamgcobela kuba ngumvangeli, kodwa alamshayela mthetho ngomsebenzi wakhe wokuhamba eshumayela enza izimangaliso ngokuthandazwa nokuprofeta. Labuya ilizwi lathi, hamba uye eMpumalanga, kulapho sohlangana khona. Wasuka intabazwe ngokuyalelwa yizwi, wafika eNatali mhla ka-10 kuMarch 1910. Akulona nokho iqiniso ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngo-1910. uShembe wafika eNatali ngo-1910 esevele engumprofeti, wafike washumayela. Kwathi abaphendukayo wabasa emabandeni ezimishini aseduze. eThekwini wawayisa kwi-American Board. Lezi zimishini zahamba zase zimphendukela umprofeti. Zathu nomhungulo owenza ngawo ukuba abantu bamlandele. Base bengabavumi abantu abaphendulwe nguShembe. Abantu abaphendulwe nguShembe ababe besavuma kuya kulamabandla, kodwa basebelandela uShembe noma aphi lapha eyakhona. Lamakholwa umprofeti wabese wabiza ngokuthi ngamaNazaretha. Kwase kuba khona ibandla lamaNazaretha. Kodwa akunalisuku lapho umprofeti owake wasungula khona ibandla lamaNazaretha. Futhi alikho negama leli bandla elaqanjwa ngalo. Ngaphandle kokuthi ngamaNazaretha. Washumayela eThekwini namaphethelo, koManzimtoti, koMakhutha nakoMbumbulu. Washumayela kuyo yonke indawo yaseMaqadini nasemakhosini akhelene nalapho. Ngo-1913 uJehova wambizela entabeni yaseNhlangakazi. Ziningi izigigaba ezehlela uShembe esentabeni yaseNhlangakazi esingazukuzibala lapha. eNhlangakazi wahlala izinsuku ezingu-14 elindele uJehova. uMose wabonana noJehova entabeni yaseSinayi, nokulapho uyemukela khona imithetho kaJehova. Wakha nomphongolo wesivumelwano ngokuyalwa nguJehova. Lo mphongolo kuthiwa waduka ngo-70 AD, mhla amaRoma ehlasela iJerusalema. Asazi ukuthi washoniswaphi ngoba lo mphongolo kuthiwa waduka ngo-70 AD, mhla amaNtaliyane ehlasela iJerusalema. Asazi ukuthi washoniswaphi ngoba wawuseJerusalema. uShembe wahlangana noJehova ngo-1913 AD eNhlangakazi. Wavuselela leyo nkolo eyachitheka eminyakeni yo-70 AD. Wabuyisela lo mphongolo wesivumelwano owawuthathwe eJerusalema. Inkolo eyachithwa ngo-70 AD
uJehova uyibuyisele kithi ngo-1913 AD emva kweminyaka ecishe ibe ngu-1800 yachithwa ngokuphelele. Ngakho-ke intaba senhlakazi ibalekile kuwo wonke amaHebheru ngoba kulapho uJehova wabuyisa khona inkolo eyayisichithwe yaphela. Esuka inhlangakazi umprofeti washumayela kwelaseningizimu yeTheku waze wafika emzimkhulu. Wahambela wonke amakhosi ase-South Coast wakha nezimishini. Ebuya lapho washumayela ko-Verulam, koThongathi nako-Groundville kwamaphumulo waze wayoma ngomsingo. Ebuya lapho washumayela ko-Verulam, koThongathi, ko-Groundville kwamaphumulo waze wayoma ngomsinga. Wawela uthukela wakhuphukela kwesikaMhlongo eNdulinde, wehlela kwesikaMathonsi nesikaMathaba, wakhuphukela kwesikaNzuza. Nakulezi zindawo wayehamba akha izimishini zakhe ephendula amakhosi abe ngamaNazaretha. Yikho nje amakhosi emaningi ebandleni lamaNazaretha. Wedlulela kwelasemanzimeleni, wehlela kwesakwaMkhwanazi waze wafika kwesakwaDube. Wawela uMhlathuze wafika kwesenkosi uMthiyane, kwesenkosi uMbuyazi, kwaMthethwa nakwamanye amakhosi. Wawela iMfolozi washumayela kwesenkosi uMtubatuba Mkhwanazi kanye nakumakhosi amaningi angaphansi kwesifundazwe saseMtubatuba. Wedlulela kwaHlabisa washumayela enkosini uMdletshe nakwamanye amakhosi angaphansi kwesifunda sakwaHlabisa. Wangena phakathi nezwe wayofika kwaNongoma washumayela kakhulu eNdlunkulu, kulapho owakha imishini okuthiwa kuseLinda. Washumayela waze wayofika eVryheid lapho owaba nemishini okuthiwa kuseKuphumeleni. Wedlulela esifundankantolo sasobonjeni washumayela kwesakwaMyeni, wehlela kwaMhlabuyalingana, kwesenkosi uNxumalo, inkosi uMdluli namanye amakhosi akwaMhlabuyalingana. Wayogcina ngeNgwavuma wakha imishini okuthiwa kuseMpande. Ngaphandle kokugibela isitimela, zonke lezi zindawo umprofeti wayezihamba ngezinyawo eshumayela ephilisa abantu ngezindlela ezahlukene. Omnye umlungu ebhala ngomprofeti uthi akakho umuntu owake waba yimissionary esizweni sakhe njengomprofeti USHEMBE. Wahamba emhlabeni esethe ngezindawo ezingaphezulu kwa-44, waqamba izihlabelelo ezingaphezu kwa-220 kanye nemithandazo. Wavuselela yonke imithandazo kaJehova eTestament elidala. Wafundisa amaNazaretha ukusinela uJehova njengoba wafundisa amaNazaretha ukusinela uJehova njengoba kwakwenza isizwe sakwa-Israyeli. Funda u-Exodus 15 verse 20. Wavuselela yonke imithandazo kaJehova ekuyiTestament elidala. Wafundisa amaNazaretha ukusinela uJehova njengoba kwakwenza isizwe sakwa-Israyeli. Funda u-Exodus 15 verse 20. Ngo-1932 umprofeti wabizelwa eMgungundlovu. Wathi uhulumeni akasibhidlize zonke lezi zimishini zakhe. Wathi umprofeti akakwazi ukwenza lokho, kodwa uhulumeni akasibhidlize yena. Wabe sethi umprofeti, kodwa uma nisibhidliza bese nibhala ngosemende ukuthi lapha kwakuseLinda, lapha kuseJudiya, lapha kuseThembalimbe, njalo njalo. Ngoba le mizi ngekaNkulunkulu yehla ezulwini
kuhambe uNkulunkulu ayibuyisele emhlabeni. Nempela zikhona izimishini ezashiswa zaqedwa ngesikhathi somprofeti njengelinda, kodwa manje siyavuka. NeJudiya elisenkosini uNzuza lake lashiswa. Ngensuku zokugcina umprofeti wasuka ekuphakameni waye wafika eNelisiwe eduze kwasesikhaweni. Wasuka eNelisiwe wagibela isitimela esiya kwaMhlabi yalingana. Waye wehla eBiyela buqamama naseMkhuza. Washumayela lapho izinsuku ezimbalwa wedlulela emseleni kwaMhlabi yalingana. Esuka emseleni waphikelela eMkhayideni okuyimishini eseRichards Bay. Wagula isikhashana wabe usiyahamba emhlabeni. KungoLwesine ekuseni ngo9 mhla ka2 May 1935. Ngiyafisa ukuchaza ukuthi le nkulumo yokuthi uShembe wazama ukundiza enhlangakazi wabe usiyafa yasukelaphi. Sifunda esikoleni zezimishini leli ivangeli lokuthi uShembe wandiza lalishunyayelwa phambi kwethu. Lishunyayelwa ngamasonto ezinkonzweni, lishunyayelwa emthandazweni wasekuseni esikoleni, lishunyayelwa noma kufundiswa ngeBhayibheli. Ngangithuma ngibuza kumama ngaleli ivangeli lezimishini avele akhale. Sengiphumile esikoleni ngalwela ukuzitholela mina amaqiniso alendaba. Ngathola ithesis yedoctorate yomlungu L. Roberts esihloko sithi Shembe the Man and His Work. Njengoba lo mlungu wayihlale evakashela umprofeti embuza konke ngobuNazaretha nangempilo yakhe, wabhala ngomprofeti nangokuhamba kwakhe emhlabeni nangomngcwabo wakhe. Kulapho engathola khona iqiniso lokuthi le nkulumo yamaNazaretha echaza ngokuhamba komprofeti iliqiniso. Ngabuye ngathola incwajana eyayibhalwe nguMrs. Wells owayeyimissionary efundisa eNanda Seminary, kodwa futhi engumngane womprofeti ngoba wabe evame ukuvakasha ekuphakameni. uMrs. Wells nguyena owachaza ukuthi umprofeti wahlushwa kanjani ngama-missionaries kanye nohulumeni. Uthi uMrs. Wells ngolunye usuku kwakunomhlangano wazo zonke izimishini eziseNatali kuzobhungwa ngokuthi uShembe engaqedwa kanjani ngoba abantu abamnyama bakholelwa kuye, manje uzokona umsebenzi wezimishini. Uthi-ke kwathi kusabhunga ngale ndaba yena wabe sesukuma ebuza ukuthi ngabe lo Shembe nikhuluma ngaye niyamazi yini? Kwase kusuma uSuperintendent of Missions ethi uShembe angimazi futhi angifune kumazi, kodwa engikufuna ukuthi ngiqede ngaye, igama lakhe liphele ebusweni bomhlaba. Ukuthi uShembe uzoqedwa kanjani kwabhungwa kule mhlangano yezimishini zabamhlophe. Okwathi uma engasekho emhlabeni kwase kwakhiwa ukuthi akufakwe kubantu abamnyama ukuthi uShembe wafakelwa izimpaphe emzimbeni. Ukuthi uShembe uzoqedwa kanjani kwabhunga kule mhlangano yezimishini zabamhlophe. Okwathi uma engasekho emhlabeni kwase kwakhiwa ukuthi akufakwe kubantu abamnyama ukuthi uShembe wafakela izimpaphe emzimbeni wakhe, wazama ukundiza, wawa phansi wafa. Leli ivangeli lafakwa kuzo zonke izimishini, laqhutshwa ngabantu abamnyama bakulezi zimishini, lashunyayelwa njengento eliqiniso. Ngeshwa isizwe simnyama samukela noma yiliphi ilumbo abalakhelwa isizwe simhlophe baliphile. Abamhlophe bashintsha uYeshua ongumHebheru bamenza uJesus Christ
ongumlungu wakubo omhlophe ukuze abantu bacabange ukuthi inkolo ngiyabelungu. Bathi isizwe samaHebheru salahleka kanti sebesishintshe igama bathi singama-Negro nabantu. Lapha kwaZulu bafike bathatha umprofeti kaJehova bathi wazama ukundiza wafa. Leli vangeli balinika sona isizwe simnyama ukuba silishumayele. Asazi ukuthi angakanana amanga esiwafunzwe ngabelungu nathi sawafundisa isizwe sakithi. Ngo-1996 ngiveza lamaqiniso ku-TRC. Kwasukuma omunye umfundisi owayengusihlalo we-TRC wavuma izono wathi naye wayicabanga ukuthi lento iliqiniso wabe eselishumayela leli vangeli. Sengathi benganda abafundisi abazomela leli qiniso beqondise lokhu ukukhuluma ezinkonzweni zabo. Inkosi busise izwi layo. Le nkonzo iyatholakala ku Facebook page ethi Rev Mpanza NCG.